Sanibonani, nikhuluma noMpilenhle wakaZulu. Ngibhalele kwakwaze kube lula ngesimo sempilo yami okwenzeke khathi ngisakhula. Ngifuna ukuchaza konke nokuthi sekushintshe kangakanani kwisimo sami samanje. Ngithanda ukunibingelela ababukeli emakhaya, mina igama lami nguNzuzo ngwakaMeyiwa, kanti ke sesiphinde sabuya futhi nohlelo lethu akubanga lula. Namhlanje sibhalelwe omunye usisi njengoba kade sibhalele futhi omunye usisi einsukwini esichazela ngodaba lakhe. Namhlanje futhi ukhona usisi osibhalele ethi naye unodaba empilweni yakhe afisa ukulixoxa abantu ke baluzwe ukuze abantu sizoza ukuthi baningi abantu abadlule emoyeni, sikwazi ukuthi sibuyele emuva sinake abantu, sikwazi ukubona izimo zabanye abantu, ukwazi ukubona ingane mayisenkingeni, ukwazi ukubona umuntu uma ebhekene nenkinga. Namhlanje ke usisi sizohlala naye phansi asilandise ngodaba lakhe. Mina ngicela kwena mbukeli ukuthi thatha ice cream, thatha popcorn, uqhoboze, uhlale phansi usibukele, ubuka ama adverts, kube mnandi kube nje haya, uhamba ubize nomunye umuntu naye eze la kulolu daba lwethu la sithi khona akubanga lula. Ngenzeka mhlambe nawe lapho ngasekhaya une story ofisa ukusixoxa la esikuthinta ngale ndlela ukuthi empilweni yakhe akubanga lula, uke wabona ukuthi hayi ke uyashukeka, wayeza ukuthi hayi empilweni kuba nzima. Njengoba ngisho ngelilanga ukuthi lolu hlelo ngiyarelate kakhulu kulona, ingakho ngilithanda nami mangizohlala phansi ngilalele izitori zabanye abantu nami contenteka la empilweni, ngibona ukuthi kanti empilweni baningi abantu abadlula endabeni. Ngelilanga siyohlala phansi ke sixoxe ngodaba lami, kodwa namhlanje ake sihlale phansi silalele udaba lika sisi simuzwe ukuthi uzosixoxela udaba olithini, kwenzekeni empilweni yakhe, usukephi, wahamba waze wafikaphi. Namhlanje sizohlala phansi nje sirelaxe, sidedele igazi, kube mnandi emhlabeni. Ake sihlale phansi. 3 2 1. Phinde ngikubingelele embukeli lapho ngasekhaya, nje kade ngishilo ke nasekuqaleni ukuthi ukhona usisi osibhalele sizothola indawo sihlale phansi. Akhiya-ke sesithola indawo sesihleli phansi manje. Ngicabanga ukuthi usisi uzosilandisa udaba lakhe oluthi akubanga lula empilweni. Siyazi ukuthi ke izimo zempilo zilapha nalapha ya. Ake sizwe isitori sakho usisi. Ngizocela sisi wami ubingelela ababukeli uzisho igama ukuthi uba. Sanibonani babukeli, ngikhuluma noMpilenhle wakaZulu. Hlala khona la eNanda. Yebo. Konje iNanda inegaba. Ayinazo igaba, iNanda yonke. Ukhulele khona. Ngikhulele khona nje. Masicooze yonke into la. Yonke into ngisukela primary ngifunda la high school everything. Yonke into yala eNanda. Ngizwile isitori sakho sonke senzeka khona la eNanda. Senzeka isonke la nje. Namanje usahlala khona. Ngisahlala khona la eNanda manje. eNanda la uhlala khona ikaba isekhaya. Hayi isekhaya. Kababa kama. Hayi semzini wababa noma. Semzini kababa wami. Kade beshadile. Yebo. Oh, benibangaki? Bese bawu2 kuma. Niba u2. Bhuti omncane nami. Okay. Usaphila ubaba? Hayi baba kasakho. Uma yena? Usaphila uma. Aninagogo nje? Hayi asinagogo. Sakhula bengivese bengekhwashona. Washo. Bashona singakazali. Ningakazalwa. Nomkhulu nje lutho nje. Lutho asikhathi sibabona. Okhazini? Hayi okhazini bakhona ke phela. Kodwa bayiphilela impilo zabo na. Omlaze. Bonke abaningi zabo abahlala kusona. Nani bavakashela? Sathi manginemicimbi. Magnezingi. Okay. So ngifuna istory. Ngifuna istory konke phela asikwazi besingene storyini singayithola ngebackground ngawe. Ukuthi usisikwenzekeni empilweni yakhe encane, usilandise nje sisiwami ngoba I know ukuthi istory somuntu esithi akubanga lula has to do with background yakho, ukuthi kuqalephi kwayaphi. So ngizocela ukuthi usilandise nje ukuthi kwenzakalani. Ekukhuleni kwami ngikhula ngihlala nomama nobaba nobhuti wami. Ngathi ngikhula sengifunda grade 8. Ayi kwawo right ngisafika nje high school nami singangibamba stage. Ngabanjwe stage sengifunda grade 9. Le kwaqala khona zathi izinto ukushintsha. Hayi ubaba wangixosha ubaba la ngafakwa ke kuyena ke. Hayi ke ngifuna la ukuthi sekushintsha izinto kwenzakala. Phela sengiyajola ke manje stage ke manje. Sengiyajola manje stage. Ayi jola khona esikoleni. Ngijola khona esikoleni mfana ufunda grade 10. Ufunda grade 9. Nice. Thandana lofana ngibanjwe ekhaya. Ngithi ngibanjwe ekhaya vele ngixosha ubaba. Uthi yaphi? Hayi nami angazi ukuthi ngoba amadoda. Angazi nami ukuthi angiphi. Ngashintsha ke lapho ke into. Ngazi ukuthi ngiyaphi ngihamba ngohlala kamngani wami. Uthini uma wakho mawuxoshwa? Uma uyazama phela ukungikhulumela siyakhuluma sinoma uyephathisa nobhuti wami mhlawumbe ubhuti wami efunda primary efunda grade 1 imphathisa ngasesikoleni inkolo zezayilandela umnikeza imali ethi umnikeza la kwazi ukudla esikoleni ubaba engazi ukuthi
nginikeza imali ezama ungicengele gcine se right yena baba noma engekho right kahle gcine ethe mayi buyele ekhaya baba kho se right noma sasingazwani ke sengibuyele ekhaya ke hayi engazwani sasingahlalisho soba uthuna nje hayi qhubeke ngihlale ekhaya ngiphase ngiya grade 10 ka grade 10 ile kwaqala khona kwashintsha ngempela ke nami sengiqala ukusake sengiyazi ukuthi kuyalalwa ke manje maye hayi khona le moto le ngihlezi ngihlangana nawo manje esikoleni ebhuti nje ngihlezi ngihlangana naye esikoleni hayi le bhuti lo igcine sengimise nginikeza ulift ngithathe ngisesikoleni ecela inamba kusho ukuthi ngoba ecela inamba anginayo ifoni anginayo ifoni ecela inamba bese yangitshela ukuthi ngoba unganayo ifoni sohlangana ngolesihlanu mophuma esikoleni zobe ngimile lapha sesitolo ngikulindile hayi ngivume nangempela hayi mase ngiphuma esikoleni akusafundeke esikoleni sengijahelo lelihlanu lo esiyakona ukuthi ngifuna ukubona lo bhuti uthi ngoba ethe kade setheni uthi asohlangana phela sengifuna ukubona lo bhuti lemoto uthi uze nani la kimi nabangani bami phela khona nabangani bami mina ngizona nabo abajola nabafana abanemoto nami so nawu bonza ithuba la sengibona ukuthi ithuba lami ke leli ke manje ke nami engiphuma esikoleni lesihlanu ngempela ngiye lapho ngasesitolo ethe sohlangana khona hayi ngifirst ngasesitolo ngiphathele into ezimnandi engikhiphele nefoni hayibo ngikhiphe uze ngizotholakala phela ngoba nginayo ifoni awutholakala kusenza ayisameke ngonela ifoni ngikhombisa inamba yami ayi kube right sihlalele kancane khona indawo sasijwayele ukucasha kuyona nje khona nginepaki ngale sizongenela kamasho sihambe sopaka khona hlale ebuye ngigudukisa senginefoni le phone le ayaziwe ekhaya ngiyifihla hayibo ngiyifihla nginendlela yami ukuthi ufuna ngenze njalo manje ngiyiciphaza hayi lo bhuti kushaye isikhathi lokhetha ngimvakasheni cabanga ukuthi ngizothini konje ngima uyena phela uzochazela ubaba ukuthi uyaphi ngizothini ngima ayingimtshela uma ukuthi hayi cabanga ukuthi ngoba sekuzobhalwa nje la ngifunda ugrade 10 nje ngoba sekuzobhalwa njena lapho kwakuwo June ngoba sekuzobhalwa nje icela kulokho ngiyaka kufunda kamngani wami njalo untambama hayi nampela manginjalo mangibuyisa umaye ngingabi nenkinga njalo mangibuya esikoleni buye ngishintshe ngenza into engenzayo ngishintshe ngilinde lo bhuti uthi ephuma emsebenzini hayi phuma ubhuti emsebenzini sinekhona lethi ehlangana uma uhlo umgaqo wasekhaya kwindawo Jomoji gibele emotweni sihambe sendlini yakhe hlezi ngiyenza lento hlezi ngiyenza mhlawumbe kwaba 3 months ayi ngibona ukuthi angisekho right ngemanje ngathi ngikhulelwe hayibo yasheshisa le nkosi phela ubamba ingane wemdala esebenza mina ngifunda hayi qhube ngizothi hayi ngathi ngikhulelwe nje hayi hambe ngiye lokhuze nibheke ngithola ukuthi ngikhulelwe nanto inkinga ngisaba ubaba ke manje ngizothini ubaba manje uma ngizothini ngilade ngincengela ukuthi ngibuye ngizoyenza njani lento le ayiqhubeke lokho ngifihlile ayigcine sengibonakala ke ngithi sengibonakala uma engibone engibize ngibuza sikwenzakalani wathi uba mngaka manje ndleni wasutha nje lo yisti hayi ngiphike ngithi angazi kwenzakalani ngoba angikaze ngenze lutho ayihlala uma lokho efuna ukwazi igcine sethoma uzihamba lami ngise eclinic check tuzihamba nami ngise clinic hayi ngihlala ilinde ukuthi kube usuku lakhe lokuthi kiwe eclinic yolanda amaphilisi akhe ithasambe nami ngibona sabona ke manje ayisekho lokhuzana ngoba efuna ukuhamba nami angivele ngimtshela ukuthi hayi ngikhulele kanti wena wathola kanjani ukukhulela ngathola kanjani ukuthi ngikhulele mina ngiyawazi ukukhulela ingane ezazivese ehlazana enanda into eyaziwayo ke nje lena uyahlala nabantu uyazi ukuthi uma usakhulu ngeke ulokhu phalazi unuyelwa kambe usukhulela kanti nama period kangayanga vese kuleyo nyanga so abaziyo sebeyakutshela ukuthi ukhulela abangani mama ngihlala nabo esikoleni base bazi kuyalalwa lapha ingane zizanda nje zonke ingane zalesa sikole nje izinto uma ubanjwe stage bazi ukuthi nje ayi sengiyazi ngivele ngimtshela umathi hayi kubeke nje uma ubani wenze lento le hayi ngimthi yamchaza uma ngamazi lo yabhuti kwangakhona kubo wayiqashile efike ngomsebenzi ehlala enanda hayi ngithi yamchaza uma akakwazi wakabani isibongo umuphi umuzi hayi akakwazi lapho uma ayihlale engibuza ukuthi mase sokuqhubha sikuyusephi ngoba umitha nje ngoba intombazane mayumithi uyaqhutshise elokhuze kulowo muzi hayi nami angazi ukuthi ngiqhubha ngisephi ethi hayi usuyokhuluma nobaba wakho ngoba nami angilazi udaba yakhe ngisanda ukukhulumela manje ayihambele yeclinic yele esikoleni ebuhlala lapho phela 2 weeks ngamchazela ubaba ayi ngiqhubeke lokho ngithi ngiyofunda
uma useyazi ukuthi ngoba ngithi ngiyofunda ngisuke ngiyazi Yeah. ngisuke ngayanga ukufunda kahle kahle okay sigcine sesivelile ke sisawu baba qale phansi ethi ngimphumele nje emzini wakhe ngimhambele kumele emzini wakhe ngimhambele ngiphindele kamngani wami umngani wami noma sebeyazwana ke manje ke umama umngani wami uya understand phindele khona ngihambe kahle Understand. lo mzali understandayo buyele khona ngihambe ngohlala khona belokho bekhuluma benoma bekhuluma hayi nalo bhuti eqhubeke nginakeke noma sengikhulelwe ngimithi singane esikole but qhubeke lokho nginake naku uyafika nalapha umngalo wami lethi izinto engizozidla ngilande ngiye esikoleni yabo nje seyaziwa sengathi nje usewumkhwenyana ayi ngigcine ngibelethile kube right ngithi kugula ubaba sengizobeletha kugula ubaba ekuguleni kababa ke mayikanta ibhedlela kuphoqeleke ukuthi manje angibuyele ekhaya ngoba uma khona ngizomsiza ngobhuti wami naye maye esibhedlela ubhuti wami ekwazi ukusala umuntu endlini hayi ngibuyele lokho zenikele ekhaya ke kanti vese sengiyabeletha ngathi ngibeletha nje kanti ubaba vese uzoshona kuyola lelo sonto engibelethe ngalo Hawu. kulona lelo sonto engibelethe ngalo eshona ubaba engcwatshwe sibuye sihlale nje sinoma zama ukubuyisa impilo zami ngisajola nalo useyaziwa kuba wengane ekhaya hayi siqhubeke sithandane siqhubeke ingane ithi ukukhula kancane ingane athi sikhulile kancane ingane ngihambe senginami sengibanje sengiyayazi ke manje impilo ke nami ke ayisijole nobhuti ngithi nje sengifunda ugrade 12 ngithi ngangimithe ngifunda ugrade 10 ngithi ngifunda ugrade 12 senginami sengijabulela ke nje senginganandaba sengingasajovi ngisho ukujova futhi Hawu. ngifika grade 12 Ukufree ukhululekile. sengijabula ngisanakile sengifree nje ngisanakile vele ngibambe futhi ngimithe esibili ke manje ngani sengifika grade 12 Hayi babu. ngimithe esibili ke manje ngani sengifika grade 12 awu ngithi ngane esibili ke ngifika grade 12 hayi ngiqale ngibona ukuthi ufana uyashintsha ke manje ngathi uyahlehla ke manje angisamboni mangimfonela akayiphendula ifoni akathola kanje ifoni akasafiki ke futhi imali engane le uyilethe uma yethanda ngibona hayi uyashintsha kuququ ngathi ngithi ke mfonela akatholakala ifoni ngitsho sihlapha ngoba de kuyi-weekend ephuze kakhulu zokubuye ngimthola ayangimthola ngizama ukuhamba ngendlini yakhe mangifika la ehlala khona suthuthila akakho Ngibuze kubafana bejolene nabo ngasendlini yakhe bethi hayi soyohlala edrobheni eflatini. Ngithi kanjani manje? Angimtholi nje efonini. Hayi bethe banganakhabazi ke ngoba usasebenzisa leya number hayi sami. Buyele ekhaya sengiphethwe stress ke manje ngikhulelwe nalo munye muncane uzothi 2. Muncane lo munye ngikhulelwe futhi. Hawe. Hayi bengizoyenza njani lento le? Sayabona ngalithi ngicabanga ukuthi ngizokwenza chance futhi hayi akufiki ukuthi ngenze njalo akasatholakala indawo. Ize ngihlale akusekho umuntu olaka ingane neqolo lalisancane lapho lalisancane ngempela mhlawumbe selingcono manje lalisancane ngempela angazi ukuthi ngizokwenza njani ubone ukuthi yazi ukuthini manje ngikhulume nentombazana amakhelwane isebenza ePhoenix eMafetra ePhoenix kuvalwe izikole ngithi mina ngoba kuvalwe izikole nje cela ngifake emsebenzini sokwenza into enzi noma yini emsebenzi ingane yami le ekhona uma ithola amanabike nje yathola into onqela noma yini yakhokhela ilokhuza necrash ana intombazane ngifunela isikhala emsebenzini ngisebenza ngitsho ukuthi ngizosebenza ngoba kuvalwe izikole kuphela uma akasebenzi ubaba ade sebenza ngitsho ukuthi ngizosebenza ngoba kuvalwe izikole kuphela hayi ngisebenza inyanga yonke ayibonga ihole Ngithi sengiholile ngithenge yonke into ilokhuzana ingane sivulwe izikole ngiphindele esikoleni mhlawumbe afunda 2 weeks ayisekho izinto zengane ufuna futhi ngilokhuza ngithenge bonke kungcono ukusebenza kunokuya esikoleni ke manje share phansi indaba yesikole ngicela intombazana ukuthi elokhuza ukusebenza full time cela ukusebenza full time nje ngihambe ngivele ngisebenza hayi ngayikhulisa ingane qhubeka ngaphanda ngikhulisa ingane cela sekhulile ingane wazi wayibuyela sengasanakile sengasamazi nokuthi ukhona wabuya ngoba izimazi nje ubaba kodwa hayi ayihlangene ingane zomfana ingane umfana ibamba kakhulu ngoba isindala iyasazi udama akuchazela lonke ukuthi kume kanjani abafana bobabili noma hayi intombazane lencane umfana omdala okay umfana omdala
Hayi-ke bazana-ke kodwa uyalazi udaba umfana ukuthi wenzani baba wakhe kanjani kanje. Wabuye emva kwesikhathi esinganani? Wahamba nje isikhathi eside. Wabuye umfana esekhulile. Esekhulile. Hayi wabuye eseqedile umatric no. Ubuye sewuqedile umatric. Ingakho embambelile. Ubuye semdala esebuhlala. Engasamsizi ngalo. Okay, uthini mayebuya? Uthi uzolungisa noma? Hayi wayefuna ukubona izingane. Ufuna ukuyibuyisa yena ezinganeni. Uthini ngawe? Uthi uhambelana? Akachaza udaba. Akalichaza udaba. Shuthi wayesedelile izingane ezincane. Esifuna ukushintsha impilo yakhe nabantu abadala. Umbuko nonkosikazi noma kwenzakalani? Thina sekuqaleni wenawo ngoba wayefike ngokuqasha lapho mhlawumbe wayemshiye emakhaya noma ngicabanga ukuthi wayena ukuthi abantu mawuyingane uyalutheka mina kwakujabulela lezi zinto nje hamba ngeemoto ngiyazula ngiphathele into ezimnandi ngithenga ifoni ngalutheka ngalutheka. Yazi ke mbukeli lapho ekhaya la isikhona istudio sethu singenwa imvula. So sizosheshisa nje nosisi ngicabanga ukuthi kodwa sesibheke ngasemaphethelweni. But uyasizwa istory sasisi ukuthi kuningi kade kwenzeka. Hayi kuningi kwenzeka. So siswami ngiyavuma ukuthi akubanga lula. So emsebenzini kuwena kwenzakalani, kuhamba kanjani, wagcina phi? Because ngizokhuluma behind the scene ukuthi emsebenzini ngazo wena manje so khomba lapha emsebenzini sibenze. Ngabekezela emsebenzini ngabekezela babelungu baze bangithanda baze banginyusela isikhundla ngaba right. Kwangane yami le funda yomfana ngifundise eUKZN kade ngikhokhela mina ngemali yami. uNSFAS lutho? Hayi NSFAS lutho manje ukuthi phela ingane ngathi ngiyibhalisa vese ngayibhalisa izinto zami kade vese ngiyasebenza ngayikhokhela. So ingakho uNSFAS ungafanda. I can understand. So umfundisile umfana wakho lo mdala? Ngimfundisile umfana wami lo mdala. Wenze njani useqedile? Hayi manje ezograduate manje. Graduate. eUKZN. Okay, wow. Njengoba kuyisizini yama graduation. Yes. Siyambongela Nkosi yami. I think iyona achievement enkulu ukuthi ukwazile ukuthi udele impilo yakho for umfana wakho. Namhlanje usuyawabona ama results. Akuhluphanga kodwa yena? Hayi ngangihluphanga ngoba umfana nje ade ethandela ibhola kakhulu. Ibhola kakhulu nje ade focus ekulona. Akakamethisi yena. Hayi akakamethisi. Mhlawumbe ube seqedile ke kusezobona ke. So uma ekushiya ubaba wabo wena impilo yakho wenza njani? Move on bathola step father noma? Ngabatholele step father kodwa mhlawumbe ngahlala isikhathi eside futhi ngasithola step father. Ngistress esikhulu ngangakwazi mangibona umuntu wesilisa nje angazi kwakuvele kwenzakaleni ade ngingasathembi umuntu until ngize ibe right ngagcina semtholele umuntu ngazama nasengira hayi ke into enhle leyo ngicabanga ukuthi kukhona esingakufunda sumphakathi ngestory sakho ukuthi balekile ukuthi izingane ezincane zifundiswe ukuthi emgaqweni zingahambe ejabulela abantu besilisa sebenezinto sebephumelele banezinto kodwa ngidedele wena sisiwami kube wena odlulisa isifundo esithize kubabukeli ungabe yimina. Ngizothi mina ngibabukeli abazali omama nobaba abazama ukuyala izingane ngokuyiphatha nongalengezeleli izinto engaphezulu kwabo. Ingane yesikole ibe ingane yesikole ingagcumeli ubona umunye umuntu uthi sehamba ngeemoto ethanda ukujula nabe kakhulukazi kumantombazane ngoba ibona angena kuzona lezi zinto ebona abantu bezimoto gcine lingekile. Okay ku-baby daddy wakho ungathanda ukuthini kuyena noma kwenzeke ehlangana nale video? Ngithanda ukudlulisa kuyena ukuthi usazombona umfana wakhe. Usazombona umfana wakhe izinto asazongenzela zona sazovala lesikhala lesi ashiya. You sound like a proud mama. Umfana wakho kakhulu. Kakhulu. Ngiyajabulisa ukuzwa lokho. Siyafisa ukuthi mhlambe ke mayise graduate usiphi izithombe makwenze sibonise ukuthi nababukeli emakhaya bangajabulela ukuthola izithombe zomntana wakhe graduate. Yebo ngane kwakuhle kakhulu siyajabula. Inkosi nje kugcina ikubusise bekumnandi ubani nawe. Yebo ngabe. Mbukeli lapha asekhaya akube mnandi emhlabeni thina ke signing out. Babukeli lapho ngasekhaya sesimzwile ke usisi esibikela udaba lakhe ukuthi kwenzakalani empilweni yakhe.
engikufunde kakhulu ukuthi kubalekile ukuthi uma umuntu ukwazi ukuthi la esimelweni uyiphathe kahle. Kubaluleke kakhulukazi uma umuntu wesifazane because abantu besifazane bane disadvantage enkulu yokuthi ibona ababambezelekayo ngokuthi mebekhulelwe bakhulela isikhathi eside 9 months impilo zabo ibele emuva ibona afanele bancelise lengane ibona afanele bakhulise umntwana kanjalo. So leyo nto le iyodwa iyakwazi ukuthi uma umuntu ikumoshele nje isikhathi empilweni yakho ngendlela nje isimanga ugcina ungasafinyeleli exaseni lakho. Usisi akafundanga akaqedanga esikoleni akakwazanga ukuthi enze amaphupho akhe naye ayidrivele imoto zakhe enze ngendlela yakhe ngenxa yokuthi wabona ukuthi senemphefumulo ewu2 ebheke yena ngenxa yenqumo zakhe zokubona abantu abahamba ngeemoto abanezinto abona ukuthi fana ahambe nalabo bafana laba abadala. So kuyisifiso sami ukuthi siyintsha yalesikhathi samanje sikufunda ukuthi kubalekile ukuthi ulalele uma ukhuzwa ngoba naye bakhona babemkhuza ukuthi hlukana nobhuti abadala nawe yeke ukuthi yeke u1 no2 no3. Balekile futhi nakubona abazali ukuthi baqinise kakhulu isandla ekuyalena abantwana ukuthi abantu abanemali abantu besilisa abanemali abahamba ngeemoto kade babakhona kade bafika aba-affordayo kodwa kubalekile ukuthi umuntu afunde ukuthi akwazi ukuzenzela izinto zakhe afunde ukuzenzela imali yakhe afunde. Baningi abantu besifazane esibukele kubona kakhulu bekwazi ukuthi babe independent bayimele okushuthi umuntu wesifazana angakwazi ukuphila angadependele umuntu wesilisa kuphela mezokwazi ukuthatha izinqumo ezifanele. Okunye kubazali bethu balekile uma umzali ukuthi noma ngabe ubaba obaba banawo umkhubo ukuthi bayixoshe ingane mazenza amaphutha ayinhle kakhulu leyo nto ngoba yenza ukuthi umntwana aqhubeke abe rebellious even more abone ukuthi awumthandi. Kanti enye indlela yokuthi ukhombise umntwana uthando ukuthi umhlalise phansi umyale umkhuze kanjalo ziningi indlela zokukhombisa uthando emntwaneni. Engakusho nje all in all even ne society kubalekile noma ngabe ubona ingane yakamakhelwane uyikhuze noma ngabe ubona kwenzakalani umkhuze lowo muntu. Okumnandi ke sikuthole ngestory sasisi ukuthi umntwana wakhe omdala ufundile uyagraduate njengoba kuyi-graduation season lezi insuku siyambongela kakhulu. Ngiyathemba ukuthi ke kukhona esikufundayo ukuthi kwesinye isikhathi noma ngabe abantu bafuna ukusibuyisela emuva noma ngabe izimo zempilo zifuna ukusibuyisela emuva kodwa uNkulunkulu uyalenza icebo lokuthi impilo yomuntu igcina iba ngcono. Uyasibona istory sasisuthi akubanga lula wagcina iyeke isikole exakeka kukhona lokho nalokho ekhulisa izingane indoda ingasekho uyabona impilo lokho ibanzima uyayibona leyo nto. So akube mnandi ke emhlabeni mina sengikushiya mbukeli lapho ngasekhaya ngithemba ukuthi na ku episode yethu elandelayo uzosibukela futhi. Mhlambe kokugcina nje bengizokusho ukuthi igama lami nguNzuzo ngokaMeyiwa ngiyawuthanda umsebenzi wami kuningi ke ongakufunda ongakubona futhi sikwenzayo ngale kokuthi sipresent wasibona ku page lami nguNzuzo ngokaMeyiwa ku Facebook na ku TikTok nginale page la ekusuke ngumkhwenyana khona the Meyiwas ku TikTok nginalo futhi na ku YouTube kanjalo kodwa nje okwamanje ngisacela ke sifocuse la ekutheni sizwe izitori zabantu bethi akubanga lula. Ngizobuye nginibone ke futhi kube mnandi emhlabeni. Signing out.